Akuphelanga ngisho imizuzu eyisihlanu imvula ikhona. Sithe mase si-check-a hayi ngeke sezwa kuduma amanzi aduma ngeyindlela into ekade siqala ukuyibona emgwaqweni ebridgini. Uma si-check-a kuney'khukhula exa kukwenza kodwa esingakhomba ukuthi kungaba ile mvula engadala leza y'khukhula. Okusasishiya sinemibuzo namanje ukuthi ngabe kwenzakaleni. Okay, ngokuphuma kwenu mhlawumbe simqalaza nje ukwenzakalani? Yini eniyibonile la ngaphandle? Mhlawumbe bukhona oseduze wakwazi ukubona ukwenzakalani? Ngesimo sokuthi umgwaqo wethu nebridge nemizi yethu kuseduze kuncikene kakhulu. Sisesesinothisa ukuthi hayi bo kunomuzi oseduze nomgwaqo nama-cottage okubhidlike aphela ama-cottage. Uma ibhidlike aphela sisondela njengomphakathi sibheke ukuthi ngabe awukho umonakalo owenzekile-ke mhlambe okungadlula nemiphefumulo yabantu. Cha, sibe sesi-check-a sabona ukuthi bakhona abathathu esisaqinisekisile ukuthi ababonakali kodwa oyedwa ukhona osetholakala esedlulile emhlabeni. Yilaba ababili njengamanje izinhlaka zikahulumeni nawo wonke umuntu okhona nomphakathi sisahlonza sisabheka ukuthi ngabe siyabathola yini laba ababili abangatholakali.